hlukana nokuphinda-phinda into eyodwa. Ngithenga isihlalo sobukhosi, isihlalo sobukhosi. Kwangewona umgexo. Ukhuluma ngamuphi manje unkosikazi? Uzama ukuthini ngempela? Ngizobuye ngikushaya, bye. Ngizobuya khona manje. Kodwa Lila, Yini? Kwenzakaleni kulila? Ubani futhi lo mmemezayo, he? gogo, ngithengele uDurga lana isihlalo sedayimani. Lo muntu odayisayo uthi uyasiletha manje. Ayikho into engisayitholile noDurga ayikho into engitshele yona. Ayibo. Yini lo iphethe? Gogo, mina ngilithathile iphasela. Le ndoda nje ithena yona uAJ uyena odile ngoba kuuDiwali. Ngoba phela uDiwali wethu wokuqala sisobabili. Ngiyaxolisa Lila. Ukuthi ngize lana kuDiwali emva kwesikhathi eside. Ngibatshelile ukuthi lo Diwali ubaluleke kakhulu kuthina sonke. Cha, indaba oxolisa. Imina vele oxolisayo, bengazi. Futhi bengingakaliqoki lishasha mina ngikwenzele nje ukuthatha iphasela eminyango kuphela. Ngiyaxolisa Lila. Ngisho ngathi ubuthanda kodwa kuzofanele ngiyinikeze uDurga lena. Ngaphandle kokuthi umfazi athola isipho kuyindoda yakhe. Nalesiyana isitulo esibalekile. Kufanele ngimnike sona. Ingakho nje ngicela ukuthi ungayizwa kabi lento le. Kufanele lesitulo sobukhosi ngisinikeze uDurga. Ngicela uzame ukuqonda. Oh mntana mahayi. Hlisa umoya mntanami. Gogo, ngeke ngikwazi ukunandisa emcimbini. Ungani usho kanjalo? Gogo, nginalo yini ilungelo lokunandisa emcimbini? uAJ akalamukela uthando lwethu nomshado wethu. Kanti awushongo yini ukuthi ngumakoti la ekhaya gogo? Kodwa ngosuku leLakshmi Bijani, mina ngangenawo umgexo womshado emqaleni wami gogo. Uqinisile mntanami. Kodwa umakoti mangabe engawenzi lo mcimbi lona ngeke ngiphatheke kahle. Futhi angeke kubukeke kahle. Gogo, angikwenzi lokhu ngamabomu kodwa uAJ akangiboni mina njengonkosikazi wakhe. Pho ngifunani lana? Anginazi impendulo kulo mbuzo. Pho nginganandisa kanjani emcimbini? Ngale kwalokho futhi uAJ uyena othe mina ngize kulomndeni. Kodwa manje uma yena ngiyakuzwa mntanami. Nami ngeke ngicela ukuthi wehlise isithunzi sakho mntanami. Ngoba ngifuna ukufeza izifiso zami. uAbhiram ngilimaze kakhulu. Ukube bengiseyincathulweni zakho nami bengizosubuhlungu njengawe mntanami. Angeke ngikuvimbe. Gogo. uDiwali wokuqala lo emva komshado kaBaba. Ngakho ke uBaba noLila bazogubha ukuhlonipheka kwabo njengethandana. Yebo kodwa uLila akekho nje lana.
Baba, ngabe mhlawumbe uyazulila ukuphi? Cha ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzobe la. Naye ngabona ukuthi kufanele zela. Akakehle ukuza lana. Umama ezalulile. Ugogo kodwa uyombiza manje. Manje ma ukuphulila. Ulila ngiyaza uphatha umcimbi namhlanje Abira. Ngobani? Lo mbuzo kumele ukuthi uphendule wena ke. Ulila usebenze kanzima la ekhaya ilungisela uDiwali. Wanakekela zonke izinto zakho. Wahlanganisa nomndeni wakho futhi mntanami. Kungani namhlanje engafuni ukuthi ahlanganiselele nabo bonke abantu kulomcimbi kaLakshmi, Ungadideki mntanami. Zifake ecathulweni zakho uzoyithola impendulo. Abiram, mnikeze inhlonipho njengonkosikazi wakho wokuqala. Bese uyalindela ukuthi abela ngesikhathi esifanele. Ma, ngisho ngathiwa yini? Uyazi kodwa indlela ahambe ngayo ayikho kahle. Ulile benza amalungiselelo ukuthi eze lapha eNzansi. Kodwa kwaba nombuzo ofikayo emqondweni wakhe. Unalo yini ilungelo lokuthi enze lo mcimbi? Uyahlonishwa na? Waphinde emuva. Bantu abami ngifuna nazo ukuthi Ulila uyinhlanhla yalomndeni lona. Uma ngabe ngakofiki ngeke uqhubeke umcimbi. Gogo sesishiwe isikhathi kodwa. Yebo. Yashi. Wena. Wakuhle wafika ngena. Idiwo lenhle Makalini. Udiwa lomuhle nakuwe ndodana. Yesh. Ubekwa yini ngalesikhathi la? Okokuqala uxolo Makalini. Bengafuna ukuzenza unqesta kakhulu lapha. Kodwa isikhathi besihle kakhulu ngokuthi angikwazanga ngisho nokuyibamba. Hayi kulungile akunankinga. Futhi nje ke siyadlala nabantu abasondelene nathi. Angithi Qinisela ngempela. Rivati. Ngikulethele uAvino omusha ukubha amakhekhe. Yesh. Kungani uthenga isipho esibiza kangaka? Ungazange ungitshene mina. Eqinisweni bengithi uzosithanda lesi simangaliso yazi. Ingakho ngikulethele. bakithi lalela sifaye ngaphakathi asivale senze umcimbi manje wazi ngena ngaphakathi Awukulungile. Qaphela ngena ngaphakathi Yebo. woza ngapha Revati ngicela ukuthi umsize Kulungile Makalini. cha kuyasinda na kanjani Yebo. qaphela la woza Yebo. Indlela kunomcimbi lapha ekhaya kodwa wena wokudlela Emzini wethu wona wangixosha nje kulomuzi lona futhi awuzange usho ukuthi sengingabuyi kungaba kanjani ikhaya lami leli anginalilungelo lokuba unkosikazi wakho noma ukuba umamezala ngoba akekho sengamngelile kulomuzi anginalilungelo lokuba semcimbini ngiyazi ukuthi uphathe kabi ngenxa yami kodwa ngosiko ladiwali uhlelo wede bomnyama nami ngithandi ngokwami nje ukuhlala bomnyameni nami ngiyathanda ukuthi ngibe nabanye abantu kodwa njengamanje kumele ngizizwe kanjani njengamanje uthando lwami nawe ngulisabela kakhulu kunokusabela bomnyama ngamane ngihlalele lana ngizithulele woza sukuma
u-AJ ungifaka umgexo womshado emqaleni. Ngabuyela esikhundleni sami njengonkosikazi wakhe. Manje sengizizwa ngathi ngidla uDiwali wangempela ke. Yebo baba. Lila unjani mntanami? Baba ngiyaphila kakhulu. Niligubhile sokulohlonisha zona. Lalela. Vula kakhulu ifoni. Baba. Ngiyaqonda ukuthi yini lo zama ukuthi ngibuze yona. Ngifuna ukwazi ukuthi uAJ ufakile yini umgexo womshado emqaleni wami. Nokuthi nami ngikwazile nokunandisa emcimbini. Okay. Baba, impendulo yembuzo yakho yonke ukuthi yebo. Baba, uAJ uqobo lwakho ungifaka umgexo emqaleni wami namhlanje. Nasemcimbini futhi nakhona nganandisa. Kuhle. Kulungile ke baba, sesobuye sikhulume. Kulungile papai. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.